Hey wengane zakwethu impela ziyabuya phana ke emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival. Njengoba ke sokungena ke umculo ke estage ke ehamba ke ngayo imfene egibele yona bafowethu ke egida ke ephezu kwayo. Hey bafowethu impela ke ake siqale ke sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje uma usaqala ungena kuyona ngishanele ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hey bafowethu impela ke ziyabuya phana ke emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival oseThekwini ke ePeople's Park njengoba ke impela ke bafowethu ke abaculi ke bedidelana ke inkundla benza ke ezibukwayo. Kodwa ke bafowethu impela ke abantu abawuvale ke umlomo njengoba ke umculi kaMaskandi ongene ke estage ke egibele yona ke imfene. Hey Bafowethu ke impela ke abanye bathi hayi impela asikaze sikubone lokhu eselokhu phela ke salandela ke imicimbi sibona umculi egibela imfene esiteji hayibo even nalaba abashiwayo asikaze sibabone usunenhlanhla or unebhadi mawumbonile egibele imfene bafowethu impela ke usalewa ke ungene ke egibele ke Into ke engingazi ukuthi imfene khona pha estage eyigxikiza wena ubone ukuthi uyayikwetshisa kodwa ke ibe ime ndawonye. Hhayi bafuthu impela abantu ke bakhuluma kanjalo phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana ke bekhala ke ngayo ke usaliwa ke njengoba ke efike phela ke nayo ke imfene ke yokuzakhelwa khona phayana emcimbini wempucuzeko. Abanye ke abantu ke wengane zakwethu bancome ke ubuchule ke bakhe ke uSaliwa bathi cha impela ke qhawe lami kuhle ukuthi ke uze emcimbini uphinde ukwazi ukuthi ke u-entertain ke abantu ke ebesuke bekhona ngoba abaculi bangaba bengena ke esiteji bangene nje bezihambela ngenyawo basine bacule baphume bahambe kodwa lokhu wow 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 hayi ke wengane zethu impela ke basho kanjalo ke abantu phana ke kodwa thina ke simbuso sethu MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo. Shh.